Sila manje eJohannesburg eGoli madoda. Yo, this place is so weird sometimes. Bona abantu bona abantu ongacabanga ukuthi ungababona la ubona ukuthi thina we used to pray emasontweni wethu but abantu bahlela bamaqoqo bahlukene bayathandaza. Hayi mfethu iyangixaka lento kodwa ngoba ngifikile la ngoba mnandi ngabona my first time bona ibhilidi elide sinale eThekwini kodwa lide kangaka lide kakhulu le lano phezulu ziyakhipha film Africa TV ngiyabonga kakhulu with this beautiful deal that we have now as we are a family now. We're going very far, we're going big. To all my friends akhona la emhlabeni wonke jikelele ngoba nginama friends yonke indawo ngithi nje bafethu as from now on ziyasha kumnandi ziyakhipha sizohleka sizojabula sizokwenza yonke into from all management yonke ye-Film Africa TV. Ngiyabonga kakhulu for this opportunity ukuthi sisebenzisane ndawonye sijabulisane abantu sikhiphe stress emphakathini sihlekisa abantu kube mnandere kube nje i-management yonke yonke nje sisipane nayo from ehotela to msana ukuhleka nami ngidideka ikuphi la kombe Chemistini Hillbro yabo Hillbro manje la ngiyabonga kakhulu. Please guys, now or ake ngithi nje as from now on we are going big with Film Africa TV. We are a TV for you. As Ankel efikile uzonijabulisa ukuthi nonke South Africa niphuma stress nihleke nijabule and share. Make sure you share our links to your friend. You laugh, you keep stress, uyajabula umnandere. Yeah. Abantu baseGoli ngendlela abangahlakaniphile ngayo bahlekisa. Nomunye ufuna ukutshela umlungu ukuthi uhlale eduze kwesonto uyabheda uthi ufuna ukutshela kahle befuna ukutshela umlungu ngesingisi ukuthi usahlala eduze kwesonto wena wabethana wabhede angibali bana seGoli banyathi emlungu I stay near by Sunday. Wow. Yeah. Hey, awazi why sengidam so. Nomilanga nomayini. Film Africa baby. Siyabangena. Skiphile. Siyabashaya. Sibanikeza uhleko. Sithi nje. Yeah. Mfuleni ilekhle. Hayi, ngiyakutshela. Ngicela nokubona ofisho isitabadi. Ungabona indlela obhukuda ngayo, ubhukuda ngathi ufuna ukukhala. Yeah.